Ngaphambilini ke benge ngakhuluma ke nalesi sithombe ngichaza ukuthi ngabe sibanjwe kanjani ukuthi sibe yiqila ngama-dark occult afuna ukuthi nje abe wogimba kwesabo ngayo yonke into cishe esisebenzisayo la emhlabeni. Bese ke ubuka wena abantu abangafundile ubabuke ngazo sibayilimo wena uhlakaniphe kakhulu kanti cha. Uma nje wena usebenzisa ibhange usuyingxenye nje yalabo bantu ngoba kuyindlela yokuthi ukwazi ukuxhumana uthola imali uthatha izikweletu kakhulu uthatha izikweletu ngoba niyayithanda izikweletu ke zisebenza kwi-ego yakho. Uma ukwazi ukuthola i-loan uyakwazi ukuthenga indlu, uma ukwazi ukuthola i-loan uyakwazi ukuthenga imoto, uma ukwazi ukuthola i-loan uyakwazi ukuyothenga impahla lezi ezidingwa isiqu sakho esidila ne-ego ezokwenza ukuthi wena uyibone ukuthi ngiswenkile namhlanje yazi ngiyababa ngingcono kunabanye abantu. Ubanjwe ngomqondo isigqila leso. Uma usengxenyeni zamabhizinisi niyazi ukuthi ziningi kanjani izinto okufanele ucomply nazo. Okokuqala nje once kwafanele ukuthi kube khona into ocomply kuyo okwazi ukuthi nje isimo sobugqila leso. Makuthiwa ake ukwazi ukuthola i-business funding ungenaso leso certificate ubugqila lobo. Indlela nje obanjwe ngayo leyo. Kodwa thina sicabanga ukuthi hayi izinto ezisilungele lezo ekufanele ngabe ukuthi sibe nazo. Kwi-military nje amasosha akhonela ukuthi ezokwazi ukuthi ahamba ayolwa izimpi ze-state okusho ukuthi nje labo nje ama-lapdogs alinda ukuthi athunywe endaweni. Otherwise when isosha likusiza ngani empilweni yakho? Bese kuba ipolitiki nayo le iningi labantu lisacabanga ukuthi izisombululo zempilo nezinkinga zethu esinazo emphakathini zilele kuyikhansela, zilele kwimeya, zilele kwipremier, zilele ku-MEC. Ayikho leyo nto, zilele kumongameli. Ayikho leyo nto. Indlela nje le yokwenza ukuthi wena ucabanga ukuthi lento izisombululo. Kodwa ke ziningi ezinye izinto abayisebenzisayo kuze wena uzoba ne-left brain or right brain imbalance. Nakhona sizophinde sixoxe ngakho ngoba kubalekile ukuthi uqonde ukuthi izinto ezikholelwayo ngabe zisuka kwinkolelo nayo nokusebenza komqondo wakho kanjani ngoba at any point kukhona abantu abane left and right brain imbalance. Lokho kuzokusho ukuthi uyakholelwa kwipolitiki noma cha. Bese kuba ezemfundo. Sicabanga ukuthi ukufunda kuyinto enhle, kuyinto ezokuphumelelisa, uya esikoleni, uya e-university, uhamba uyoba isigqila ngoba usunesitifiketi. Kodwa wena wazi ukuthi iyona ndlela leyo, iyona path yobugqila. Sibona abantu abangafundile engazi ukuthi amaqaba. Kanti abantu abayiwula ibona labantu abafundile. Ucabanga ukuthi wena ngoba uClawise uthola o-A esikoleni o100% ucabanga ukuthi uhlakaniphile. No, awuhlakaniphile. Ingqondo yakho nje iyakwazi ukuthi manipulate kalula ikwazi ukucosha lo lwazi. Kanti kukhona abantu abeya ngisho isikole ngoba umoya wabo i-system yabo i-higher self ayikuvumeli ukuthi igqilazwe. Uma nje sisaqhubeka nalendlela yokuthatha izingane zethu siyise ezikoleni ngoba siyitshela ukuthi kukhona esizokuzuza egcineni noma ingane yakho izoba utho egcineni okwazi ukuthi wena usuyifakile njengane yakho ogibeni lobugqila futhi iyoze iziphumele nayo ngoba ila emhlabeni ukufunda izifundo zayo. Izofana nami ihambe esikoleni imdumaza umzali ishiye phansi yonke lento ebukwa emphakathi njengento enhle ukuthi hayi mina nginale thathi ngisebenza lo msebenzi ngidrive imoto ethize ngigqoke impahla ethi gqoka ujinjamere gqoka ujinjamere kube imedia. Izinto esibuka abantu abaku-understand ukuthi indaba iTV nje iyodwa iradio ayikhonela ukuthi izosiza wena ucabanga ukuthi hayi ngiyazi ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile. Kukusiza ngani lokho? Kukusiza ngani ngoba ekugcineni kukunikeza ifear nazo zonke izindaba abazama ukumanipulate ngayo ingqondo yakho. Ngike ngakhuluma nge-minor arcana ne-major arcana. The minor arcana ikhuluma ngalokho okwenzakala kuwe ngaphakathi. Izathu sokuthi sakwazi ukuthi thina sicolonize ngalendlela okwagcina kube ngakhona ingoba bafunda bayiqonda indlela ingqondo esebenza ngayo basebenzisa i-occult knowledge
ukuze wonke umuzi manje une-TV. Wonke umuzi une-TV, kuyahlalwa kubukela i-TV. Awazi ukuthi njengoba uhlela ubukela i-TV, ingqondo yakho ifakwe iprogram, uyaprogrameka. Izinto eziningi oyibuka ku-TV kugcina kube izinto onawe uyifisa ukuthi zibe khona kwi-reality yakho, ngoba konke okungena engqondweni yakho kuyayi-affect ingqondo yakho. Konke okungena kwi-TV noma ngabe ukubuka wena for ukurelaxa kuyangena engqondweni yakho, kube nomthelela, kube enkulu inkolo ifake abantu abaningi ebugqeleni, njengoba bebaningi kangaka la ku-TikTok abantu abazokutshela ukuthi udinga uJesu, ulahlekisa abantu mawuzama ubatshela ulwazi abangalazi. Inkolo ikwenza ukuthi uhlale kwi-right brain imbalance, okusho ukuthi wena uyakwazi ukuthi umanipulate-ke kalula, futhi nje une-naivete, uyakwazi nje ukuthi badlale ngawe. Ayikho into oyibuzayo, ukholelwa kulokho nje uthi nje haleluya amen, kodwa akwazi ukuthi ingqikithi yalento abakhuluma ngayo isukaphi nokuthi isho ukuthini. Wena uthatha amabhayibheli verses literally njengoba eshiwo. Kuba ama-intelligence agencies, o-CIA, abantu kulolu hambo bayazi ukuthi kukhona ama-document amane ephuma ngocwaningo abalenzayo. Ama-intelligence agencies awa-exist ukuthi asize wena njengomphakathi noma wena njengomuntu. Asiza ama-dark occults ukuthi akwazi ukuthi amanipulate ingqondo yakho, enze ama-research, ama-experiment, abone i-behavior yabantu, babona ukuthi njengoba sisebenzisa uFacebook unamthelela muni, iziphi izinto esingalawula ngazo ingqondo zabantu. Wena kodwa ucabanga ukuthi i-intelligence agency existela wena. Kube ama-medicine and drug companies. Akekho umuntu okulendlela ye-enlightenment okholelwa ekutheni ifanele kube nemithi namaklinikhi nezibhedlela. In fact odokotela kade ngenza nje ucwaningo nge-pineal gland e-calcified. Awukwazi ngisho ukuyela udokotela leyo nto ngoba abayithathi njengento medical condition, kodwa ungasebenzi kwe-pineal gland wakho kunomthelela omkhulu empilweni yakho, ozokwenza ukuthi wena ube isigqila, uhlezi umanipulatheka kalula. Yonke lento ngisho lento engiyichazayo uzongayizwa ngoba i-pineal gland yakho i-calcified. Ama-medicine nama-drug companies akhonela ukuthi akwenze isigqila. Buka nje abazali bethu, buka abantu abakhulile manje, i-generation endala, izalukazi, akusekho salukazi esiqinile manje, sezimbalwa. Zonke izalukazi sezinteke, zonke izalukazi seziphila ngamaphilisi e-BP, ngamaphilisi oshukela. Akekho umuntu osakholelwa ekutheni hayi ake ngihambe ngegogubani eyongigxobela amagxolo mhlambe omhlonyane ngoba nakho angizizwa kahle. No, usuyibukela phansi lento, futhi usuvela ube i-researcher enkulu ke manje mangabe kuthiwa thatha amakhambi esintu. Wena ngoba usukholelwa kakhulu awuyibuzi nokuyibuza imithi yasemaklinikhi nakodokotela, uvela uyithathe nje uyigonye, kanti awazi ukuthi namthelela muni engqondweni yakho nasekusebenzeni kwengqondo yakho. Kube ama-illegal drugs and organized crime. Ngabe niyazi ukuthi zonke lezi zinto zenzelwe ukuthi kube ne-power differential emhlabeni. Uma ngabe wonke umuntu engaphuma kwiziyobisi nakwizidakamizwa, nizolawulwa kanjani? Mangathiwa nje utshwala nje kuthiwa manje abusekho, buvaliwe, ningafa ngisho ukufa iningi lenu ngoba seni-addicted. Ebweni addicted kwakho awuqondi ukuthi ufaka amanye ama-spirits. Kodwa-ke ziningi nezinye izinto thina esizenzayo sabantu, siseyama-self-loathing species, siyazenyanya. Ziningi kangaka izinto ezizaziyo eziyiqiniso, sisaqhubeka sazenza, saqhubeka saphuza utshwala, saqhubeka sisathatha imithi yasemaklinikhi, saqhubeka sikholelwa kwipolitiki ngoba siyinhlobo yabantu ezenyanyayo. Wazi kahle ukuthi into ayikulungelo kodwa uyayenza. Wazi kahle into ukuthi ufanele ukuthi uyeke, uyaqhubeka nayo ngoba uyazenyanya, uzithandi kahle. Ngabe uyazithanda? Ngabe uthatha siphi isinqumo esihlukile ukukhombisa ukuthi uyazithanda ngempela?